Ngimtshela. Mthetho umnyango sengibambile. Usaphila lo muntu. Dlamini. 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 Uba uDlamini lo mfonela. Omunye umbombolo wakhe la umkhushana umbombolo njeni. Dr. Dlamini madoda. Khuluma kehla la ukhuluma naye. Cani ngifoyela uDlamini bafethu nimthethe abambe call siyamdinga la nayi number yakhe bafethu. Nayi number yaDlamini cani ngifoyela uDlamini bafethu nimthethe uyadingakala sicela ukukhuluma naye uyasdrop ucingo. Yawa manje uthi uKing Zoza nginayo number yakhe ngabuyeza la manje. King Zoza nalo mshelo shama lokhu njalo. Angithola number ya King Zoza. Angithola number ya King Zoza. Ngifonela uKing Zoza umthethe akazokurecord uzoba live la. Mtshela King Zoza ziyabuya. Asimphathi ngani izandla neenyawo simphose emfuleni. Siyeza lapho nje. Abefanele kathi Anginayo nabo. Hayi ngeke ngazohla. Yewena ngusenzile mama. Fonela ubaba wakho uDlamini phela. Esibiza mina ubaba ungambiza ubaba wakho mina. Fonela uDlamini baba wakho. Izi number Dlamini. 083 don't is 591 5624. Esifike sihambe thina siyothwasa sigule entwaseni sishizile entwaseni sisebenze sisiza abantu mase ninaqhamuka nina namasende nenuka nabantu makho uDlamini la kwayena engingamsabi mphendule Dlamini. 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 azana kuzona. Eyifeshi ngidlala ngayo. wathi fone edakiwe kodwa ushawo 55,000 wena fana wena fana dlala ngatho senzile ma wena sifuna uDlamini Dlamini uZulu zazuzola. uba umunye osebenza naye isishophe lezi izangoma zakho mbumbulu ishophe amagama mani Xoxa so Dlamini. Khuluma. Dlamini. Dlamini. Yebo ma. Dlamini. Imini uJaji. Ya, Uyaphila Dlamini? Imini uJaji. ngiyakuzwa. Ya ngithi ngila kaMyeza, umyeza ungibambile la ungitholile. Umyeza muphi? Umyeza ubaba uGhost. Lo oyelento nje lapha ku Facebook. wangibiza ngobaba wena emsuni wade kutshelite hodwa Khuluma phela. Uyezwa? Hello. Ngikamakhutha kaGhost. Uma wakhe lo mfethu Alex password. usenziwe uyokubalekela uDlamini uyabona sijampile mshela uDlamini message ngiyazi uzofika la Dlamini kade ngisho ngithi usukele uGhost. shaya hlela umsini papa sikhuluma uGhost qala phansi ukhuluma nobaba isho mbize ethi Dlamini Dlamini yimini uJaji ngithi ngila kaGhost. buka ikamera baba Ugcine engitholile ngalento lomsebenzi lo kade siwenza sihlangene. Ngiyabe ngicela ukuthi uzame ukusondela ngakuye. Ngicela uzame ukusondela ngakuye. ngihlonisela malini khuluma bayigama la Dlamini uba uDlamini Facebook uDr Dlamini Khosi. isho bakuzwa abantu uDr Dlamini Khosi. nenzani noDr Dlamini Khosa bafika abantu sifike sibagebenge imali. ninobani Dlamini. senigebenge emalini nje malini seniyenzile kulonyaka
Akulonyaka lo imali encane 15,000. Moya wena. Ade ngena 55,000 la. Usuqamba amanga. Nalo ababo FSP na wamgebenga. Nalo munye ubaba futhi wamgebenga u80,000. Musuqamba amanga. Musuqamba amanga. Imalini eseniyenzile kulonyaka? Beku mina kweside inamba beku 15. Hayi bomfana. Udlamini ubaba udlamini. Musu blame uDlamini. Sikhuluma nawe. Qala phansi, khuluma iqiniso. Yeah. Qala phansi, ya. Yebo. Besebenza naye ubaba udlamini. Imalini eseniyenzile? Musu kubala ukuthi musu uthi wena senenze imalini. Imalini seniyenzile? Mina bese ngibala la ade ngiyenzile. Imalini eseniyenzile? Ucathi mhlambe yafika kudede. But Hayi bo. 15. Ngeke ngifike scam umuntu 10,000 noma yini scam u8 now no 55,000 sawubona ukuthi ungenile wena mawuthi wena u15 baba imalini eseniyenzile siyonke njengoba ade ngisho imalini seniyenzile yonke ziningi imali zabantu zeqile 100,000 singaqala zeqile 100,000 yeah zeqile 200,000 singaqala ukusebenza zeqile 300,000 zeqile 300,000 zeqile ku 300,000 zeqile ku half a million uthi mhlawumbe half a million awazi half a million malini zeqile ku 500,000 angazi imali aseyenzile mhlawumbe musuwenza igolo musuwenza igolo musuwenza igolo imalini eseniyenzile ziningi imali zabantu wangithi zeqile 500,000 kodwa asifiki zeqile 500,000 yeah zeqile 500,000 angithi yeah buyana uthi simo uyena Dlamini lo uyena Dlamini lo osebenza naye uyena lo Dlamini osebenza naye eniqola abantu naye uthwasile Dlamini yeah wathwasa wathwasa angazi oh okay hayi kulungile muntu wathwasa ngisakhuluma ngemali ke mina baba iyeqile 500,000 angithi yeah iyeqile yeah pho ungenzelani isilime njengoba ngibule ngibuza cha bengikusho ukuthi mina kule yazi mfana wami yazi ngisho sele lalela inkosi kubusise yazi ikubusise inkosi yazi mkhanyisi ya usu live ke khehla lami khuluma okhulumayo lo waziwayo ngokuyi Dr. Judge Inyanga mina njengoba ngilana ngibanjiwe ngawo umsebenzi wami lo bengwenza muphi umsebenzi obuwenza umsebenzi lo woqola abantu scam abantu bebefika ukuthi mhlawumbe umuntu ufuna ukuthwala mhlawumbe athi ufuna isigobhi bengisenza ngo5,000 bese uthi mayifuna isithwala ngisenza ngo8 abantu abesebenza nabo kube mina nobaba uDlamini lo okwavela ku TV besisebenza khona lana endaweni yaseThekwini eMlazi enye into ezicala ngeke ngayenza izinsukwini ngeke ngangena emakhemist ababumiyezi kaGhost ngathenga ama products akhe ngawanika icustomer delivery kumina kodwa belingazile kini ngegama lakhe lapha emakhemist lonto leyo lo msebenzi loyo ngawenza nabanye abantu abake basondelana nami bathola ukwehliseka njengabantu abashuthayo abanye ngwabakhokheli njengoba sengifikile lana ngizosho ukuthi ayikho lento ade ngiyenza isho utholwe kanjani ungazikhuluma ngathi uyifikele wena isho uthi utholwe kanjani ngitholiwe bengihleli kephi le khona ngqo ekhaya yebo bengihleli bangifikele qhubeka obani ohlangane nabo ngegama lami obani labo ozabudicebela igama lami nabo sebenza naye baDlamini noba yebo lena phela sebenza noba sasebenza no2+2 eqaleni sangasaye ukusebenza noba kuqhubeke babali nomzimkhali imali noba abadokotela phela no babudokotela dokotela bengisebenza nobabudokotela ngidicela igama lami phansi cha sasebenza naye saye ukusebenza naye ukhuluma so ngifuna uzisho zonke izangoma ohlangane nazo ngegama lami baba uDlamini bese kube impilo nje kade ngine chemist ngithenga ama products ya wena uthwasephi wena mina ngizange ngiza ngithwase awuzange uthwase ushayela abantu uyabalapha uyabageza banika igubhu zamasimba awuthwasile wenzanga lutho khuluma baba abantu balalela phela qhubeka bafuna ukulalela wena abantu engikhulume mina ngizange ngithwase kodwa abantu ngiyabanika izinto qhubeka
Qhubeka khuluma. Sikwi-live la kunedatha eliningi. Bachazela abantu uthi yini oyenzayo. Awubamba ifoni la sengikhathele ukubamba ifoni. Sabhema ugwayi. Khuluma, qhubeka bachazele. Sinesikhathi sonke. Umuntu efika uthi mhlawumbe umuntu ufikile mhlawumbe udinga usizo kuyenzeka ashiye 5 noma ashiye 8000 yona umsebenzi besiyenza Thula, qhubeka ukhulume. Silalele. Lesikhathi kanani uyenza? Qhubeka khuluma. Usebenzela kephi? Kephi? Qhubeka, ungafuni ukubuza yonke imibuzo mina athi lahlanye ekhanda. Hawu. Sekwini West Street Dune House 5th floor. Wenzani khona? Khona ibandla nesigodlo khona bese kube sesiphila Ibandla laba. elisebenzelana. Qhubeka khuluma lalela abantu. Abantu befike ebandleni abanye bafike esigodlweni abanye bafike emakuyi-patient kanje abanye bebehlolene. Malini oyithatha ukubona? Khuluma. Omunye usuke phethe 5000 omunye usuke phethe 8 abanye bafika ngokungamandla suke benabo. Khuluma. Mina ngifuna ubale zonke izangoma ohlangene nazo. Suke befike esigodlweni but kulezi bese ngibalele kwizona. Ama fake account la ngithuka ku Facebook. Khuluma. Ama fake account onalwazi. Uba wenza ama fake account. Khuluma. Awuna ama fake account wani? Mase nganifoni yakho ngesi 12 fake account. Hayi ngeke. Khuluma. Nje yami nje negroup nepage negroup kuphela. Ishi imali engenayo. Khuluma la you wenza wena ufukuduma. Wena ufukuduma ngezi. Ngikunika isikhathi ke manje sokuthi udume. Duma ke manje. Nalu udumo ngiyakunika udumo manje. Angithi vukuduma wena uthi usiza abantu. Ngiyakudumisa ke manje for free. Khuluma. Suke kuyisebenza kanjalo. So abanye suke bengakwazi ukufika mhlawumbe adingele ukubosela into kanjalo. Sikwazi ukuthi ngenze lo msebenzi. Uthathe imali ekhaya lakho. Imali usiyenze Ima. Lo 55000 lo. Now 55000 now uthatha. Eyokubonakala kahle. Lento yakhe lofana lo. Ayibonakali kahle yazi. Ish, iblur nale phone yakhe. Now 55000 la we yakubonakala. Wehlisa uprice. We namafoni akhe abhedala. Uskema abantu phathi ifoni edawe kanje unjalo. Honda. Now 50000 la. Now 55000. Now 55000 now scam umuntu. Now la 55000 now scam. Now 55000. Kodwa usihlama unalutho scam abantu kodwa. Khona no 30 la. 35. Nayi. Na bu, bazi isithombo ushuthi sesitolo sami uzenzinja ubasted wena. ile impandla zayo. Ngena ama message kuzo. Bambi twakho. Khuluma phela sabhizi nawe. Xoxela abantu bafuna ukulalela. Bekuyisimo sikanjalo. Isimo esinjani? Ukuthi abantu nje wade befika kumina suke bedliwe izimali. Pho indaba udicelo wami umsebenzi phansi. Zingaki izangoma ezikhona la eKZN nala eThekwini. Indaba ukhethe mina. Khuluma yini ekwenza ukhethe mina? Ukuthi umuntu lo efike kumina oyidinga ama products ngokusheshsha. Moma mina ngiphethe ama products asheshayo mina. Mama bethatha ama products ambe basebenzisa into zabo ziyabakhanyela. Wena mawusithatha imali wena. Ima ngiyakubuza. Uyabanika ama products. Babuye kuwena bathini? Amnike product. Wathini? Wayigcina ngakombili. Mina wabona ipost. Wasesayithathile iproduct. Wathi ekhaya wabona ipost. Leya kwangasabuyela kimi. Wathatha iproduct umuntu. Wabangiblock yes. Lo sesipingo owathatha 10000 kuyena. Ngikathi ufike esipingo waze wapha istaff sami imali. Wena wathatha 10000 kuyena. Ya ubaba ifike kuchazana zesitolo sobaba ufike kuwena. Wafika kuwena ubaba wamthatha wamisa phi wenzani khuluma. Hayi baba wayefike kumina khathi efikile kumina washo wathi wayefuna usizo. So ngafike ngamthenga nakhona futhi ngafike ngathenga ama products abaku post. Ngafike ngangena Ehambizwa baba Ghost angeni baba wakho la msunganyoko. chemist ka Ghost. Mangena kamyeza ngafike ngathenga ama products full combo set eku special ngamnika ubaba. Ubaba mase emva kwalokho ufika wakhanyisa. Kwaphela kanjalo 10000. Ngamamazi wamnika iset eyiwasho wena ngo10000. Ngiyakubuza phela. Ngase kade ngimsebenzilelasisi. Wamnika wamnika iset
yeyiwasho ya 50 rand wamnika ngo 10,000 khuluma wenja Asengivele ngisebenzile nasesigodlweni. umsebenzi amasimba yini isigodlo samasimba yini lezo kuba unedlo zabanzange kubambe kuba usebenzisa igubhu kabanzange kubambe wena uyisihlama nje wena uyangizwa xolisa kwabantu baskemini babuke emehlwe babuka ifoni baba buka iPhone 15 ngaza uyijwayela ibuka ukhulume kuyona ngqo iPhone ngiyaxolisa kubona bonke abantu engibaskemele ngixolise la kwintatheli intatheli esebenzela liphi iphepha isho intatheli zemedia lezi oKings liphi iphepha qala phansi ke Umlazi Times ngisungitatazeli ngijahisa bala yonke abantu bemedia obenze ilima babale bonke balana wonke amaphepha xolisa kuxolana imfeka waka Umlazi Times ngixolise kakhulu kuKings also News no Black Life TV kwanto ade bengishuthi abethekelekile xolise kuIntokozo FM kakhulu ngixolise la kubantu abade befike kimi qhubeka phela ngikuxolise phela 1 minute bekuyibona abantu ekade benami abantu bala eThekwini abantu base South Africa abantu baseThekwini phela mina ngilapha iThekwilonke umhlaba wonke mina ungakwena wena ujika la emasimbeni la nangangifika lapho ongafiki khona wena xolisa xolisa kakhulu umhlaba wonke jikelele nakhona la eThekwini sanibonani bafethu nxa suvela sengijulukile nangu umfana sengimbambile njengoba ngangishilo nje uthi 1 by 1 siloke nginimamba 1 by 1 ngesijulukela mahala